usuku for 1 minute just pray shalama atala brozele vakutala bahana felia manteke ma atali ma asula ma andali ma kuna mahana ina Lord exalt and be now lifted on high awako shema wako wana sana wako wana sana wana kosi usole problem wako shalama atala mahana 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 mana mahana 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 kama hapana mahana mahana Jesus. Zanda zineza Babu Mzobe. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Singahlala phansi bazalwane. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu umsindisi. Siyabingelela ubaba nomama uMzobe bengekho ngaphakathi kwethu. Siyabahlonipha bazalwane. Ngibingelele bonke abefundisi noma baba wabo. Ngibingelele umshayi wogrupu ne-worship team. Ngibingelele bonke omama, ulusha, obaba. Ngiyababingelela egameni lenkosi uJesu yethu umsindisi. Nginikele lithuba ke namhlanje lokuthi nginikeze izwi bazalwane. Alisha izwi ngizonikeza lona bazalwane. Izwi esiliqala ekuqaleni kwenyanga abahluleli sisephezulu kwalo. Sokuthiwa ngizovala ngalo kule nje uqala inyanga bazalwane. Ngiphinde ngibekele umama wakwami ngithokozile kade bengicula namhlanje ekseni bazalwane usuku lami lokuzalwa namhlanje. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Kuyiqondaneleke bazalwane ukuthi uba abanginikeze ithuba namhlanje kuyusuku lami lokuzalwa kusho ukuthi uNkulunkulu uthandile nje ukuthi ngosuku lami ngizokuma phambi kwenu ngisherele izwi bazalwane. Ngiyanithembisa ke bazalwane sizohambisana angizonithathela isikhathi eside ngifuna nisheshe nigoduke niye emakhaya nami ngikwazi ukobhra nomndeni. Bazalwane sikwincwadi abahluleli uma ubuka lapha eBhayibhelini balandela incwadi kaJoshua. So incwadi kaJoshua ikhuluma kakhulu ngabantwana bakaIsrael uma besuka eGibhithe beya kuphe belibangise eKhenani. Ama-challenges ababebhekana nawo ayimangalisa kodwa kwaze kwafika isikhathi lapho kuze kufika khona isikhathi sabahluleli. Sifundile ke umfundisi uqalile ngobahluleli ngochapter 2 esitshela ubusifundisa ngokuthi kufanele sifundise abantwana bethu ukukhuleka nokwazi uNkulunkulu, because there was a time lapho khona after uJoshua nabanye ababesuke nabeGibhithe nabahambe endleleni ababezalwa endleleni kodwa babemazi uNkulunkulu. Kwavuka isizukulwane sasingamazi uNkulunkulu, sasingayazi imisebenzi uNkulunkulu ayibenzele yona besuke eGibhithe beze bezofika lapha babekhona. Bonke abantu ababazi ukuthi uNkulunkulu ubenzileni ngesikhathi behambe ehlane, ngesikhathi behambe ehlane bedla imana, uNkulunkulu ebaprovide ngemana. Izizukulwane sasikhona sasingazi ngayo yonke leyo into. Kwase kuyizizukulwane esisha ngoba kuhambe kube khona abantu abangazani lezinto zakudala. Kubiza ukuthi thina esibadala sihlale phansi nezingane zethu sisifundise ukuthi kwakukhona ibani kwakukhona ibani nizibona nje manje senihlala emhlanga senihlala eBhalito. There was a time lapho khona sasingakwazi ukuhlala eBhalito, sasingakwazi ukuhlala emhlanga, sasingakwazi ukubhukuda noma ikuphi. Kwaba khona abantu abalwayo ukuze sikwazi ukuyibona sihlala nabelungu, ukuze sikwazi ukuyibona sima nabelungu ofisini, ukuze sikwazi ukuyibona sikwama position amakhulu abantu abamnyama ababengakwazi ukuthi bangangena kona. Kodwa there's people abalwayo. So izizukulwane esisha khona abangazilutho ukuthi kwaba khona oyibani abalwela lelizwe.
So kubiza umzali, kubiza thina esibadala ukuthi sihlale phansi sibafundise ukuthi kunamaqhawe akhona eSouth Africa asilelayo ukuze nibone nisebhishi. Abanye azi bazosibona begijima ebhishi abazi ukuthi kwaliwa kanjani ukuze babone bezibone besebhishi. Kwakunebhishi labantu abamnyama, kunebhishi labelungu, sahlukanisiwe. But there's people abalwayo. Kukhona intsha njengamanje engasabazi labo bantu. Kubiza thina ke bazalwane ukuthi sihlale phansi sifundise izingane zethu ukuthi kunamaqhawe akhona. So nalana kube khona isikhathi mase kufika kubahluleli kuthiwa kuvuke isizukulwane esasingamazi uNkulunkulu. Asizazi imangaliso ezenzeke eGibhithe, asizazi imangaliso ezenzeke ehlane, azazi lutho. Zavuka. Mfundisi kubethe kule nyanga esiphuma kuyona ake hlale kubahluleli. Hlale kubahluleli sifundisa abantwana bethu ukuthi uNkulunkulu ubani, uyini uNkulunkulu, umuntu uhamba kanjani noNkulunkulu, uNkulunkulu umvikela kanjani umuntu ohambeni lakhe. Because abanye abantu bayiphilela nje abazi ukuthi ngenxa umusa kaNkulunkulu ukuthi baphile. Umuntu nje kuyafana ke noma elalile kuyafana, mayivukile kuyafana. Akazi ukuthi kubiza uNkulunkulu ukuthi umuntu avuke. Because uyakwazi ukucupha iwashi uthi uyala ucupha ialarm ekseni uzovuka ngo5. Uyakwazi ukuzilalela wena uthi sathi sengiyalala manje kodwa ukuvuka ucupha ialarm ukuthi decide uNkulunkulu ukuthi uyavuka yini noma uvuki. Kunabantu abangayazi yonke labazi ukuthi thina siyalala siyayivukela kuyafana. So abazi lutho ukuthi kunomuntu oNkulunkulu impilo yakhe ephethwe yena. Bazalwane ngicela sibuke kancane uDeuteronomy before sikule ncwadi le esihlele kuyona kulezi insuku abahluleli. Izethembiso uNkulunkulu ayibanikeze bona abantwana bakaIsrael uma besuka eGibhithe, because uNkulunkulu wayenezivumelano nabo ukuthi obayisezweni elinoju elinobisi. Kodwa ekuhambeni kwabo abanye bahamba baze bakhathala lethi soyakwazi kwavela isizukulwane esasingazani uNkulunkulu. Fasibuka kancane nje uDeuteronomy 28 bese siyabaleka siya kuphi, siya encwadini yethu esihlele kuyona kulezi insuku. Umuntu engifuna simbheke kakhulu khona enye indoda uNkulunkulu enze isethembiso nayo. Waqala wenza isethembiso nabazali bakhe. Kwaze kwafika yona uma ifika nayo wenza isethembiso nayo. But kwahamba endleleni yasilahla. Lasibuke bazalwane uDeuteronomy 28 sikwazi nje ukulento ukurecap eyintweni esidlule kuzo kule nyanga. Ngicela uzongifundela abazalwane mana nginazi ibuko kodwa ngicela ngisifunde chapter 8 verse 1 sigcina ku verse 3 bese siyahamba siya bahluleli. Chapter 8 verse 1. Yebo. Verse 3. I 28 to 8. Or 8. Oh. So Deuteronomy. Yes. Okay, verse number 1. Yonke imiyalo engiyala ngayo namuhla niyakuyigcina niyenze ukuba niphile. Nande ningene ukulidla izwe uJehova alifungelo yihlo. Woyikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akuholile ngayo leminyaka engama45 ukuba akuthobise. Akuvivinye azi okusenhlizweni yakho uma uyakugcina imiyalo yakhe noma cha. Wakuthobisa ke wakulambisa wakupha ukuba udle imana okungalazi. Bebengalazi futhi oyihlo ukuba akwazise ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa kepha ngakho konke okuphuma emlonyeni kaJehova. Yikho umuntu aphila ngakho. Siyabonga mfethu, siyabonga baba. Bazalwane before sikubahluleli ngifuna sidlule la. Lana uNkulunkulu yilapha athembisa khona abantwana bakaIsrael. Ukhuluma ngezinto ezinhle ngabo. Ukhuluma okuhle kodwa ngabo kuba yabayala ukuthi nje babehamba banikeza imiyalelo. Ukuthi leminyaka ewu40 ube nabo. There was a time lapho khona babesehlathini babedla imana. Imani yayiqhamuka phezulu. Kwangeyona into eyayitshaliwe kodwa kwakuyinto uNkulunkulu ayibanikeza yona. So uNkulunkulu wayeba provider. Ngalendlela ukuthi iminyaka ewu40 mabesuka eGibhithe babengenama wardrobe. Babehamba ngeingubo babesuke ngazo eGibhithe kodwa lezi ingubo iminyaka abayihamba sazingagugi. Azingakaze sezaguga yonke leminyaka.
So ngizama ukusho bazalwane, if sekuzokubahlule sekuzovuka isizukulwane singamazi uNkulunkulu asaziyo zonke lezi zinto ezenzakalile. Omunye umuntu uyathuka ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi kube khona umuntu ongahamba iminyaka engaka nengubo zingagugi. Kodwa ubona uNkulunkulu azigugi izinto uNkulunkulu asuke uma ukuthi uNkulunkulu neplan ngempilo yakhe izinto zakhe azigugi. So raise question uma sifika kubahluleli if sekukhona abantwana kuvuka isizukulwane esingamazi uNkulunkulu. Ngicela siyobheka kubahluleli. uNkulunkulu uma ivakasha uma sekufika abahluleli abantwana usebadubile abantwana bakaIsrael bayahlaselwa left right and center uzobanikela esitheni uzobanikela kumaFilisti. Uma esebanikele kumaFilisti was a time lapho uNkulunkulu decide ukuthi ake ngibalethele umuntu ngoba basenamo uholi, angiwalethele umuntu ozokwazi ukubabhulela umlilo kubaFilisti. Waya kwenye umama okuthiwa wayeyinyumba, inyumba ngumuntu ongazali, umuntu ongabathula abantu, umuntu nje ofana endaweni umuntu nje ukuthiwa umuntu ngisho umakoti uma ifika emzini engabathola abantwana ngisho emzini akamukeleki kahle ngoba ngisho umama ezali engakaza itest ingane yakhe yendoda ukuthi iyabathola nabantwana noma ayibatholi. Ngaso sonke isikhathi umuntu ohleze ebheka kubheka ukuthi umakoti udla ukudla nje kodwa abantwana baqhamuke. Angakaza bathatha abayisa kadokotela bonke omama ezali abaningi bahlaze beblame umakoti ukuthi umakoti akazali udla imali endodana yami. Ngelinye ilanga uthola ukuthi kanti umuntu ongazali iyona indodana yakhe. But adlule lapho bazalwane, uNkulunkulu uza enyumbeni ukuze kukhulule abantwana bakaIsrael esandleni samaFilisti. Ngicela sibheke ngoba angifuni ukuthi uxoxe inganekwane. Ngicela mabombongo ungifundele namhlanje kuzoba lula ngoba sosheshe siqede ngoba kudoliwe akekho umuntu ongaluza ulimi lethu. Ngicela babombonga siye kubahluleli 13 siye ku verse 5. Verse number 5. Ngokubabheka uyakukhulelwa uzale indodane, impuco ayiyuthinta ekhanda layo, ngokuba umntwana uyakuba umnaziri kaNkulunkulu wasesizalweni, uyakuqala ukusindisa uIsrael esandleni samaFilisti. Ngiyabonga. Likhona ke angikhulumi inganekwane bazalwane, ngikhuluma ngento uNkulunkulu ayenzile. Uzovusa umuntu ozokhulula abantwana bakaIsrael esandleni sabaFilisti. Nakuba ekuhambeni kwakhe ekhona ama mistake awenzile kodwa uNkulunkulu into ayibekile, uNkulunkulu into ayibekayo umuntu akayishintshi. Ngisho ngabe kuthiwa uyahamba endleleni uqhuzuke kodwa uNkulunkulu uma ethele uzokwenzela u1 2 3 uNkulunkulu akawaqamba amanga izokwenzeka lo into. Ngifuna simbhekeke bazalwane incwadi ejwayelekile kaSamson. Niyamazi uSamson eshaya abantu ngomhlathi wembongolo. Akekho umuntu ongayazi. Ngisho sakhula esikoleni besifunda ngale. But ngifuna sibheke impilo yakhe bazalwane because impilo yakhe ngifuna ukuyirelate kuthina njengoba siphila kulomhlaba. Lethizwe yakhe bazalwane cela silingibekezelele kodwa I will make sure ukuthi impilo yethu izorelate kuSamson. Indlela engizama ukuthi uNkulunkulu engifisa ukuthi angenze ngibeke ngayo because sonke sinama challenge empilweni. Akekho umuntu yonke impilo yakhe smooth. Akekho ongathi impilo yami nje ismooth ekuzalweni kwami. Konke sihamba sibe nama challenge. Ama challenge asiba nawo ama track records empilo ukuthi ngihambile ngaqhuzuka la kodwa uNkulunkulu waba nami. Wangivusa ngahamba ngafika ngaqhuzuka la wangivusa uNkulunkulu. So sihambe siqhuzuka kodwa uNkulunkulu ngoba unathi sivuka. Ngizamfuna ukusho kubazalwane ukuthi ezimpilweni zethu siyaqhuzuka kodwa singakhohlwa ubani uNkulunkulu ukumazi ukuthi ubani. Ngicela sekubehloleli 16 sizofunda nje amavesi ambalwa kubahloleli 16. Ngicela sifunde babumbonga, sizocela sifunde uverse 19 u20 u28 u29 no30. Abahloleli chapter 16 yebo. Wamlalisa ubuthongo emathangeni akhe, wabiza umuntu, waphucula amagoda ayisikhombisa ekhanda lakhe, waqala ukumhlupha
amandla akhe amuka kuye. Wathi, "Amafilisti aphezu kwakho, Samson." Wavuka ebuthongweni wathi, "Ngiyakuphuma njengangezinye izikhathi, ngizithintithe." Kepha wayengazi ukuthi uJehova wayemukile kuye. Amafilisti ambamba awakhipha amehlo akhe, amehlisela eGaza, ambopha ngamaketanga, wasila etilongweni. Nokho izinwele zekhanda lakhe zaqala ukuhluma futhi esephuculika. Sifile kwesitini. Oh, okay. Verse 23. Amakhosi amaFilisti abuthana ukuba ahlabele uDagoni uNkulunkulu wawo umhlatshelo omkhulu, athokoze ngokuba athi, "uNkulunkulu wethu unikele uSamsoni isitha sethu esandleni sethu." Abantu bambona bamtusa uNkulunkulu wabo ngokuba bathi, "uNkulunkulu wethu unikele esandleni sethu isitha sethu nomchithi wezwe lakithi obulele abaningi phakathi kwethu." Kwathi lapho izinhliziyo zabo sezesasile. You're right. Bathi, "Mbizeni uSamsoni ukuba asidlalele." Bambiza uSamsoni esetilongweni, wadlala phambi kwabo, bambeka phakathi kwezinsika. uSamsoni wathi kumfana owayembambe ngesandla, "Ngivumele ukuphatha izinsika indlu emingazo ukuba ngencike kuzo." Indlu yayigcwele abesilisa nabesifazane namakhosi onke amaFilisti ayelapho. Ophahleni kwakukhona abantu kungathi abayizinkulungwane ezintathu, besilisa nabesifazane, babebukela ukudlala kukaSamsoni. uSamsoni wakhala kuJehova wathi, "Nkosi Nkulunkulu, ake ungikhumbule, ungiqinise kube kanye kuphela, Nkulunkulu, ukuba ngikuphindise kubaFilisti ngempindiselo ibenye ngenxa yamehlo ami omabili." Verse 29. uSamsoni wayesebamba izinsika ezimbili eziphakathi eyayimingazo indlu, wancika kuzo, kwenye ngesandla sokunene kwenye ngesokhohlo. uSamsoni wathi, "Mangife namaFilisti." Wakhothama ngamandla akhe onke. Indlu yawela phezu kwamakhosi naphezu kwabo bonke abantu ababekuyo. Abafileyo ababulawayo ekufeni kwakhe babe baningi kunabo ababulawayo ekuhambeni kwakhe. Siyabonga mfethu. Bazalwane, it's simple incwadi yabahluleli. Isibekela kube lula. uNkulunkulu ube nesivumelwane noSamsoni ukuthi awuyawuliphuca ikhanda lakho. Isivumelwano uNkulunkulu ayisenze nayo, ayisenze nabazali bakho waze wasenza naye, ukuthi ikhanda lakho awuliphuca ngoba amandla akho aseyinweleni. Kodwa ngokuhamba kwendlela, ngoba sonke endleleni zihambe sikhubeka, uSamsoni imfihlo ayinikezwe yona wayidedela kubantu abaronke. Bazalwane, into engifuna ukuyikhuluma nani bazalwane namhlanje ukuthi kuneyimfihlo okufuneke ngabe siyasigcina kuthina kodwa sitshela abantu abaronke. Abanye abantu babona bengaphumeleli namhlanje because imfihlo uNkulunkulu azenza nabo basithatha basitshela abantu abanjani abaronke. Kunabantu imishado yabo engekho is because imfihlo zabo basitshela abantu abaronke. Ngizama ukusho ukuthi bazalwane, kunezinto ongasikhulumi nanoma inobani. Ngisho ngabe ukuthi uNkulunkulu ukushelile ukuthi ezuna 1 2 3. Sometimes khona izinto ongayikhuluma njalo nonkosikazi wakho. Khona izinto ongayikhuluma nonkosikazi wakho. Phumula uma uNkulunkulu ethi kuAbraham, "Thatha ingane yakho yodwa uyenza umhlatshelo." Akamtshelanga uSara. Uma kuthiwa wamtshela uSara, do you think ukuthi uSara wayezovuma ukuthi ingane yami yokwenza umhlatshelo? uSara wayengeke azayivumela, kodwa wathula nemfihlo ngoba kunemfihlo ongasitsheli noma ubani. Because abanye abantu bayintshontshe imfihlo. Sometimes ukuthi uba ne business plan engqondweni yakho ngenxa ukuthi amandla unayo
ngithi ngihambe ngixoxela ubaba uKhuza kanti unemali amadelayezo ubona ubaba uKhuzwayo esenza exactly business omtshele yona is because unjani ube nemali. Kunezinto bazalwane ongeke uzozitshela. Uma ngikhula le emakhaya lapho engikhule khona kwakukhona umuntu okuthiwa iqhikiza ngazi abantu abadala bazongikhuluma. Iqhikiza ukuthi uma uyinsizwa uma ushayela intombi sekufuneka iqome ibikhanda ucu ilithathe ucu yonikeza iqhikiza ukuthi iqhikiza kube lona eliyonikeza ubaba oKhuzwayo ukuthi intombi njani iyamvuma. Cabanga iqhikiza elingashelo umuntu akekho umuntu olishelayo kufuneka lithathe ucu lisuka kumama uKhuzwayo kufuneka liye eKhuzwayo uzizwe njani. Bonke abantu bangidlula mina ngidlulisa ucu angisengidlulise ucu more than 50 endaweni kodwa mina akekho umuntu ongifunayo. Bazalwane ngizama ukusho ukuthi impilo ibiyenza kanjani. So ezinye izinto zivinjwa ukuthi abantu kufuneke badlulise izinto babe njani babe nomoya. So kunabantu abangaganwa abanye abagananga ngoba uma kufuneka ahambise ucu umama uKhuzwayo lise eKhuzwayo aligodle ucu lungayi eKhuzwayo akwazeki ukuthi kwenzakala uKhuzwayo ngoba bese ngikhulumile nomama uKhuzwayo ngambona ukuthi usethambile lo muntu lo sekuthangile ucu noma uKhuzwayo ngalalo ubheka iqhikiza ukuthi iqhikiza ngalinikeza ucu kanti kwenzakalani. Yabona laba bantu ngoba kunomuntu ophakathi nendawo abazi ukuthi kwenzakalani. Ubaba uKhuzwayo ngala alifika ucusho kanti kwenzakalani ngala umama uKhuzwayo ngalihamba isucu ngalisa kwiqhikiza iqhikiza la ngayidlulisa uculayisa kwaba uKhuzwayo. So laba bantu laba abazi ukuthi kwenzakalani. Ngizama ukusho ukuthi bazalwane kunezinto sometimes ongayitshela abanye abantu uNkulunkulu kufanele abanye abantu bamema ngoba izinto sezenzeka because uma uthi uyabatshela bayakurabhela. Baningi inkosi zabangashadile okufuneka ngabe bashadile ngoba wathi unobrata ogrande kanjani ongifunayo ziyenzeka lezi zinto asuke umuntu kusuke usister yedwa hey lo yamazi bani lamazi ushayina ushayina u1 2 3 u1 2 3 so ushayina alahlekelwe umshado ngenxa kabani ngenxa yomuntu ngoba uthathe uthathe imfihlo yakhe wayitshela umngane icabanga ukuthi umngane wakhe baxoxa yonke into kanti umngane nekuyambhedela kwezothando. So ngizama ukusho ukuthi bazalwane kodwa uNkulunkulu muhle. Kunezinto lapho khona ubona khona abantu sebehambile empilweni because niyazalwa ngenyanga eyodwa usuku olodwa nomuntu kodwa uhambo lwenu nifunde ndawonye kodwa uhambo lwenu lungafani. Uma nisuka nahamba ohambeni lenu nimana hamba khona unjani osala ngemuva ukube kuye phambili asale ngemuva ukube kuye phambili asale ngemuva nesame qualification nizalwe ngosuku olodwa yonke into yenu eyosuku olodwa kodwa uhambo lwenu alifani uyahamba usolele ngemuva until lo osele ngemuva abuyele uNkulunkulu mayesemrestore uNkulunkulu mayesemrestore umuntu uthi esuka kadela agijime aye ngaphambili komuntu ababesuke naye eqaleni wamdlula ngoba uNkulunkulu mayesebuyisa izinto zakho akakucela omunye umuntu. Uma bethi kuSamsoni useyinto namsebenzi wonke ngoba ukhishwa amehlo uSamsoni bayamthatha bake bambize nje azobadansela ngoba usefana nento ebadlalelayo amafilista ayajabula ufanele ebadlalelayo bayambiza bathi akazanjani akazozodansa ngoba amandla akasasekho. Wahlangana nomuntu wesifazane kamtshela imfihlo okufanele ngaba kamtshela ngayo kodwa ngoba uNkulunkulu muhle ngesikhathi bemenza icloud ehleze badlalela noDelilah ehleli lapha esicongweni nabo bonke ababusi bakamafilisti ngoba kuthiwa babe u3000 kwangekona nje abantu abanomali kwakubantu ababephethe uma ukuthi kufe bona kuphelile ngamafilisti. Wakhuleka uSamsoni wathi uNkulunkulu ake ungihawukele ngesikhathi ekhuleka inwele sezibuyile abanakanga ukuthi inwele sezinjani sesikhulile
bathe bona bebuka inkawu yabo ehlezi idlala ngoba ayinawo amehlo, but into ethusayo ngabo eyokuthi uma ebashaya ngomhlathi wembongolo wayebashaya ngezandla wayengabashaya ngamehlo. Angazi ukuthi yini le abadidayo ukuthi banganqamuli izandla, ngoba izandla esasiphethe yonke into okwakuyona yayibabulala, kodwa badecide ukukopolota amehlo. Usathanda ukuya besilima lapho. So bona uma bebona babona into engenamsebenzi walutho ngoba ayiboni, ngoba amehlo iwona umzimba, amehlo iwona aphethe umzimba womuntu. Amehlo uma ingekho yonke into esemzimbeni womuntu ayisebenzi, ayenzi lutho. Amehlo wona khiye womuntu. So bayitshela ngokukhipha amehlo baqedile. So into esidansa nje mabe umkhipha ngelinye ilanga etilongweni bathi akeza zodansa, uhamba nomfana omncane, uthi umfana omncane esephakathi kweyinsika, uthi kumfana omncane ngisondeze eduze kwensika, lapho okukhona khona insika ngisondeze eduze kwensika. Lapho uSamson ufuna ukubamba insika ngoba usewazwile amandla, isitheni wena uma sikhula wathi manyakazisa ikhanda weza ukuthi asebuyile amandla. Bona abanakanga bagcina ngokuthi ngoba useyimpumputha kasaboni, ayikho into angakwazi ukuyenza. Wathi uma efika insikeni umfana omncane emdonse bamba insika, wakhuleka nomkhuleko wakhe, wathi uNkulunkulu ake kube nami, uNkulunkulu awube nami. Ngizama ukusho ukuthi bazalwane, nawe namhlanje ake ukhuleke ukuthi uNkulunkulu ake kube nami. Ngihlakanile nabangani abarongi, ngenza izinto ezirongi. Ngikhulumile imfihlo zami kwafuna angikhulumanga nabangani abarongi, izinto zami zangalunga. Ngikwenzile konke, ngakhuluma imali zami zalahleka. Abantwana bami angizwani nabo ngezizathu ezithile. Namhlanje ngizokusho ukuthi uNkulunkulu muhle, uyakubuyisa okulahlekile. Isikhathi sakho esidlulile uNkulunkulu uyasibuyisa, usibuyisa kube sengazi kusha konke. Ngizama ukusho ukuthi bazalwane, ngisho abazalwane abahambayo eMarashanta bazobuya bazalwane. Izinto zakho ezalahlekayo zizobuya. Uma ungaba inhlekiso bonke abantu bekhuluma ngabe bethi siyamazi bani kade sebenza kasasebenzi, abazi ukuthi inwele ziyakhula. Bona bagcina bezwe ukuthi awusebenzi, bagcina bezwe ukuthi umuntu nje ukuthi ukhonza uNkulunkulu kodwa impilo yakhe ayiqondakala ukuthi yini. Abazi ukuthi inwele ezinjani ziyakhula, ngoba usathane uyadomana. Shado wakho odlibhizekile bahambe bekhuluma ngawo wonke amakhona, bathi siyambona ubaba uyibani, unkosikazi wakho umdampile ngoba engesenamali. Ababonanga ukuthi inwele zibuyile. uNkulunkulu uyarestore, uNkulunkulu uyarestore abazalwane. So it's a simple verse engilifunda abazalwane, kodwa ngifisa ukuthi uxhumanise nempilo yakho, because akekho umuntu lana, akekho umuntu ongenayo track record yakhe. Akakazi kube simuntu kulina yonke khona siya ngisho ngabuza kusukela lapha beze befike ngale uzokusho ukuthi ngaqhuzuka la kodwa ngimla, ngahuzuka la kodwa ngimla. Ngizama ukusho ukuthi bazalwane asiqine ekumazini, asimfune bazalwane, asimfune bazalwane. Ziyabuyiswa izinto ezilahlekile, umshado uyarestore, izimali ziyarestore, imisebenzi iyarestore. Ayikho into elahlekile kuNkulunkulu iyabuya. Ake uthandaze lo mthandazo kaSamson awuthandazayo wathi uNkulunkulu ake ungihawukele kube kanye, ngibudonsele izinsika, ngibulale wonke amaFilisti. Ngiyazi ukuthi ngonile ngiphambuka kuningi lapha engiphambuke khona. Wawungiyalile ukuthi asibathathi amakhosikazi kumaFilisti, kodwa mina ngathatha inkosikazi kumaFilisti. Kadedela imfihlo kwakufuneka ngabe ngidedelanga kumuntu oronke. Whatever ekhulumile yakho yabambeka kumuntu oronke, today uNkulunkulu uzoyirestore. Umsebenzi wakho wakulahlekelayo, today uzawubuya. Ngizama ukusho ukuthi bazalwane, ungayibuki ucabanga ukuthi kwakumhlathi wembongolo.
ucabanga ukuthi nje wayidonsa insika. Usathana akabonanga ukuthi inwele ezinjani sikhulile. Sesikhulile amandla sebuyile. Bacabanga ukuthi ngoba khipha amehlo baqedile ngaye. Ufuna ukusho ukuthi bazalwane qinani enkosini. Qinani emkhulekweni. Ningaphezi ekukhulekeni. Ake ukhuleke engathi uyaqala ukukhuleka because uNkulunkulu uzorestore izinto zenu. Namhlanje uNkulunkulu uzorestore izinto zenu. It's a simple verse enilijwayele but abantu abaningi abalinaki. Ziyavuka izinto. uJesu wavuka ngosuku lesithathu. Bonke babecathi baqedile ngaye. Wavuka ngosuku lesithathu. Ungacabanga ukuthi izinto zakho ngeke zizivuke. If uJesu wavuka, izinto zakho wawucabanga ukuthi ngeke zizibuye. Why ucabanga ukuthi izinto zakho ngeke zizibuye? Bazalwane, imishado yenu izoba strong kuna before. Ebhidlikile uNkulunkulu uzorestore. Imishado engenabo udlelano obusha, uNkulunkulu uzokwenza kube nodlelano obusha. With this simple verse bazalwane, umuntu ongalinako uyayicabanga ukuthi umhlathu wembongolo. Izinto zenu bazalwane zizabuya because akukho kuhle ukuthi ukhule ngeminyaka kodwa impilo ingakhuli. It's a curse ukuthi iminyaka iyakhula kodwa impilo injani ayikhuli. Sometimes uyasima siyala abantu kube ngazuthi zihash. It's not because it's harsh, it's because siyazi lapho esihuzuke khona. Asifuni lapho khona esihuzuke khona nani nihuzuke. Ngoba sihuzukile bazalwane kodwa uNkulunkulu wanjani wasirestore. Namhlanje sasirestore. Yiloko nje bazalwane enginakho ngithi qinani kuNkulunkulu, qinani ekumazini, khulekani, ningaphezi ukukhuleka. It is why sometimes ngoJanuary abantu uthi abafast bazile 21 days bazile ukudla bakhuleke befuna uNkulunkulu. It's because kuyaziwa ukuthi uDaniel ngathi ekhuleka uNkulunkulu wayemphendulile same time kodwa impendulo yahamba ibambeka endleleni. So ngokuthi akahlalanga wa give up, waqhubeka nokumazi uNkulunkulu, waqhubeka ne-fasting, waqhubeka nokukhuleka, impendulo yakhe yafika. Bazalwane impendulo yeni yes. uNkulunkulu uzonirestore. Ilokho nje ukuthi angilidlulise khona bazalwane. Today izinto zenu ziyabuya. Abukhuzo asoza ukukhulekela abazalwane. I-restoration yabo. Izinto zabe zalahleka kakhulu. Cela bakhulekele abazalwane. Father, can we all stand egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha? Onke joyisitha uthathwe isitha. There's not a way ukuthi inwele ziyakhula. Let us all pray. Uyazi now ukuthi sithatheni empilweni yakho. Uyazi now sithatheni embeneni wakho. But today is a day whereby everything is growing again. Egameni lenkosi uJesu Kristu, let us pray. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ukhuluma kahle. uNkulunkulu wethu onamandla onke emini, uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga-ke moya engcwele ukuthi inwele ziyakhula. Baba wethu onamandla onke, the hair represent wisdom, the hair represent prosperity. We thank you uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi wonke baba wethu onamandla onke akade besibukela phansi imandla, akade sesibukela phansi umndeni, akade bakubukela phansi emshadweni, akade bakubukela phansi emsebenzini,
uJesu Babu Mzobe ungatshela wonke umuntu izindlela zesolo fasiyabambuzela siyasho ukusukela namhlanje na kodwa kushiwo uNkulunkulu wathi ungatshela imoto siyayifihla for your glory, for your power, for your mighty. Hallelujah, mini. Jason Mbonde. Uthakakho njengaye. Uthakakho wafundiswa naye. Uthi baba siyabonga. Usinqobile. Siyabonqobile. Baba uNkulunkulu egameni likaJesu waseNazaretha. Uthenga ufana nje sinemali endleleni. UNkulunkulu ungahluleli. Usayena isona. Namuhla ngunaphakade. uNkulunkulu washona amandla onke. Kunesinto ezabantwana bakho. Egameni likaJesu waseNazaretha. Lord, those oh Lord. In the name of Jesus. Let everyone. Marashanta. Every name Zongoma. Bayamhlaba uNkonjiwe. But today is the day. Omkobizitha. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Singahlala phansi bazalwane.